In case you're joining us now, you came right on time. As I said, Queen, last sikhuluma khona ke ngentuthuko la sikhuluma khona ke with the mayor of Durban, our first citizen khona la sikhuluma ke ngeindaba ethinta intuthuko. We joined by the mayor Cyril Xaba. Nonkosi sawubona. Angibingelele but Felix ngibingelele nomini nabalaleli ebeGagasi FM namhlanje kuseni. Azweke ukulondolozwa kwamafa nokulondolozwa komlando namhlanje sinomeya sizokhuluma ke ngama statues amaqhawe ethu omzabalazo Nelson Mandela kanye noOliver Tambo ekulindele ukuthi ke avulwe kuyona ke lenyanga ezayo kaMarch ezophinda sitshele nangomsebenzi ke omuhle siqale bawenza ke okulelela abantu abahlala emgwaqweni ukuthi babuyele emakhaya. Meya ekumsomluko nje liqala neviki zwile izolumemezela ukuthi le mfanekiso ka Nelson Mandela noOliver Tambo izovulwa ngumongameli wezwe ngomhla ka6 March. Akusithatha usibeke nosichaze nangokubaleka nje kwalama statues lawa ekhulunywa ngawo. Well ngifuna ngicela ukukhombisa ukujabula kwami ukuthi umongameli usamukele isicelo sethu sokuba abe seThekwini ngomhla 6 kuMarch lapho ezobe evula imfanekiso ka Nelson Mandela noOliver Tambo. And le mfanekiso ke mfethu ingxenye yamasu ethu okwandisa inqalazinda yozokuvakasha ngoba lokhu kudlala indima enkulu ekutheni izivakashi zihlale ziza lapha eThekwini mayiseThekwini zihlale isikhathi eside. And uma ubheka nje kulama holiday ka December esiphuma kona isibalo sabavakashi lapha eThekwini sikhule ngezivinini esikhulu. Angabazi ukuthi ke ngenqalazinda sizoheha abavakashi abaningi kunabavakashi laba bekade sinabo. Ngaqikisesa ke nje ukuthi njengesitheku abavakashi bethu uma bayilapha eThekwini bazothola zonke izinto ezobenza bajabule ezobenza bafune ukuphinde babuye beze lapha eThekwini njoba ke wazi ukuthi emhlabeni wonke idolobha li sidonzwe njengedolobha elunumber 14 kumazwe awu100 ebebekade bewabheka okuyindawo enhle abantu abangakwazi ukuthi bavakashele kuyona. So sifuna usigcina le status number 14 ngelinye ilanga sibo number 12 ngelinye ilanga sibo number 5 sigcine so number 1 emhlabeni jikelele njengedolobha eliheha izivakashi ngoba umnotho omningi usemnothweni wezokuvakasha. Okay, maybe Mayor cela mhlambe usicacisele ukuthi le mali yama statutes iqhamuka kuphi ngoba kunesigulumo ukuthiwa kuthathwa imali ebekufanele kulethwe ngayo izidingo ebantwini. Well look kwi-economy kumele uinvest imali ukuze abantu bazotshala izimali kule economy. Uma sihlonze ezokuvakasha njengomnotho okuwona ozodriver ezofukula umnotho walapha eThekwini and kuyadinga ukuthi kube khona imali esisebenzayo. Cha le imali ebekade ihlelelwe ukufukula umnotho. Sine department economic development and planning. Lo department inemali yayo so ke izonke le mali ezisisebenzayo and ukwenza umsebenzi njengalena imali ezinsiza isele njengo 1.2 billion rand lo esifukula ke ezizama ukufukula ke amanzi and asuka lapha eReservoir Hills asuka dlule eWestville azofika eChasworth afike eMlazi afike eFolweni konke lokhu kuzama ukuimprove indlela abantu esibaphela ngayo amanzi. So isimo se-service delivery sisesimeni esinqomekayo but we still need more money yokuthi sifake kwinqalazinda yethu ukuze abantu ama-services banikeza wona angabi ehlupha ngelanga bekhona ngelanga ngabe bikho. Mhlambe mina ngifuna ukucaphuna lapha kule ndawana la esakubona khona kwenza umsebenzi omuhle lapha ku Shekovara road uxoxisana nalo bafethu laba ngathini me ama loku laba bafaka laba parabelam ama what? As a parabulwa. Ama parachute.
Mhlawumbe labo abahlala emgwaqweni mesabona nje lapho kuba noxoxisana nabo ukuthi ngathi kunohlelo umkhandlo onalo la ukuthi ngathi babuyisela isithunzi sabo bathole nosizo lokuhlukana nezidakamizwa bathole namasu ukuthi bangenza kanjani impilo ngaphandle ukuthi bayiphilise ngendlela engenasi isithunzi. How are you hoping to restore their dignity njalo njalo? But Felix laba bantu badinga ukusizwa. Badinga ukulashwa kwezengondo, badinga ukuthi bahlukaniswe nezidakamizwa, abanye badinga ukuthi baqeqhushulwe banikezwe amakhono okusebenza ukuze bakwazi ukusebenza, abanye bafundile khona umuntu nje engihlangane naye obekade ne-3rd year enza ilo esesele minyaka kodwa ukuthi aqede i-LLB yakhe. So abanye nje omunye wekade sene degree sebenza kuma bank kodwa uthole sesemgaqweni. Abanye badinga usizo, even if it means we save them from themselves. We must do it. Ngoba ukusebenzisa umthetho kuphela akuyona isixazululo leso sokuthi uzobathela ngamaphoyisa. Ngoba thela ngamaphoyisa basuka lana basuke kulomgaqo baye kulomgaqo ngale ubaphushe ngale basuke kulomgaqo beze ngalana kugcina sengathi umdlalo phakathi kwabo namaphoyisa. And kune shelter ke siyakhile yokuthi labo asebe esibenze sabapersuade sabenza babona isidingo sokuthi kumele balekelelwe sivula intuba yokuthi nansi indlela ke iya ku shelter yethu ngoba ngeke uzubaphoqelele ukuthi bangene kulo shelter ngenkani. We're not building a prison. Uma wakhe prison kulula uvela abantu ushaya impempe ubabambe ubangedlonzana ubafaka evenini wabo bafaka ku prison. And kwishelter yethu sidinga abantu ukuthi baziwokhele bazihambele bayongena shelter. We need them ukuthi bavume ukuthi badinga usizo ukuze sikwazi ukuthi usisibanikeze lona likwazi ukuthi lifike and kubantu asebelindele nabazokwazi ukulekelelana ngibambisana nathi ekubethi sibalekelele mfethu. Ano sikushayela izandla sikuthulena nesigqoko ko yonke lemizamo yokwazi ukuthi ubuyise ke isithunzi sabafowethu laba abahlala emgaqweni. Kodwa ngempela meya hayi ngempela ungazi uhlanya ebank ungazi usenze ebank ubali imali engaka ingekho ngiyabona nje loyo ngiyamzwela impela lo wasebhenki ngiyakuzwa mfethu la abanye sebebangayidalwa nje kwemba nami lo umsebenzi sabo uyazi ukuthi meya ukhulelephi where eClermont I kid you not umkhayu me yathi wena ugcineni nje ukuyovakasha ngakhona uyobabona nje ngale eClermont. No. Abazali bami bobabili basekhona. Oh wow. Sengibongela. Mangifika khona ngifike ngibe ngane. Abangibiza ngaligama enilaziyo nina kaSiril. Vus uthunywe futhi vusa miyokwenza ukuthi. Nami ekhaya indaba ukuthi unodumo celebrate bangithuma impepho kaJina meya. KaJina yambazi uzongena lapha khona isikhungo eselapha informal trading ekhona. Dayiswa yonke inhlobo emithi lapha yana. Kuthiwa ngiyothenga impepho cabanga isifikile vele imbuzi kuthiwa ngiphuthi ngiyothenga impepho ngiphaka imoto ngene khona kodwa nangu uyokhendla uhlophe la lokile udlala ingane ngaso sonke isikhathi ngibonga kakhulu bafethu. Siyabonga nathi ube nosokoluhle and a productive week ahead. As I said, Sogini, that was the first citizen talking all things Devon, talking all things development. Now, konke ke abase inhlelweni zako. Sithamile futhi ke le ngosi yethu ngesonto elizayo ngesikhathi esifanayo. Hlala nathi ke unganyakazi.